Angikhuleke kwabesilo, ngikhuleke kwizizwe zonke on a beautiful Thursday. Ulesine lomama, omama bomthandazo. Sisasekuyona inyanga ethi 16 Days of Activism. Bayaye bathi iyaphela, uyaphela ngo-December, uqala ngo-November, kuphela ngo-December 3, if I'm not mistaken. But ke uma ukhuluma nge-gender based violence, into ya every day, kufanele sihlale sikhumbula every day. But ke angifuni ukuya kude kakhulu, bengifuna nje ukuthi congratulations to umfundisi uThulasizwe obuyele esikhundleni sokuba undunankulu wakaZulu, which is a great responsibility abuyela kuyo. Ake wasitest isihlalo sakhona before, wayesebuyela engene ecathulweni zamntwana kaPhindangene. Ngiphinde ngithi congratulations kwinkosi uZondi. Well, i-argument ikhona lapha nalapha. Ngike ngathi mangithi inkosi uZondi, athi umntwana noNdumiso akusiyo inkosi, ukuthi ingonyama ithe yiso, akusiyo inkosi. Wangibuza ukuthi wena uyawazi amakhosi, why uzothi inkosi ikhona, inkosi engaphansi kwenye inkosi, angithi ungaphansi kweqadi. Well, ngathi ngizosho enguzwile, angikwazi ukukhuluma okunye ngoba okunye angikwazi. But ke bengifisa ukusho ngithi congratulations nako kaMancinza kwisihlalo sokuba uchancellor yasendlunkulu. Mhlambe nabanye aba-appointwe ngokwama office ngokwezihlalo ehlukene. I'm hoping ukuthi lama position abawanikiwe bazowahlonipha kakhulu, baphinde bahloniphe indlunkulu. I'm hoping ukuthi they understand that the first responsibility is to make sure ukuthi indlunkulu iyezwana, okungayiphutha ukuthi njengoba ingonyama ibheke emgonqweni womkhosi weshwamo, kungenzeka ingene ingathelele namanzi nabakwabo nabazali nabanye abasondelene nayo, because umgonqo wokweshwama inkonzo esacred kakhulu esizweni, and irresponsibility yabo enkulu kunakho konke, because there's a difference between office le the royal chancellor's office, mhlambe ekuyi private office kokunye ngokwengonyama, ngoba maningi ama committees akhona endlunkulu, maningi ama office amakhulu amaningi ahlukene endlunkulu, and the private office ayisebenzisi kwe-office lesihlalo. It supports specifically the projects and the programs ngonyama uma suke khona, but isihlalo sisuke still sisakhandwe ngamakhosi o12 athindekayo, ngoba ingonyama isuke ihlalele amakhosi nezindlu zonke zakwabo, bese ibheka isizwe sisonke. So out of amakhosi awu12 endlunkulu, 13 ngesilo ekhona wonke, plus izindlu lezi ezinye ezingenawo amakhanda. Zikhona izindlu, zikhona zinkulu, azinawo amakhanda, mhlambe zicishe balelwe lapha over 43 izindlu zakhona endlunkulu, and the responsibilities thereof, umsebenzi wesizwe, specifically une office elilona elisebenza namakhosi lawo ngokwesinqumo esisuke sithinta ubukhosi, ngoba without lamakhosi o12, 13 ngengonyama, asikho yebo, ingonyama iba nalizwi, but isuke i consulte with the 13, with the 12 and mhlambe nendlunkulu yonke. And also mhlambe iadvantage ebikhona kumntwana kaPhindangene ukuthi ubeyilunga lomndeni kaZulu, so he has always been part of the meetings. Mhlambe okunye becishe kube khona nokuthi iadvantage esibe nayo, ube ingxenye yokuqinisekisa ukuthi ubukhosi buba yilento obugcine buyiyona isikhathi eside, and ema esikhaleni on behalf of ubukhosi kwezinye izinto, politically and otherwise. Mhlambe osekungabonakala kuzoba difficult uma kuzwa la ekungena khona umfundisi uThulasizwe, mhlambe that's where other challenges that have always been there endaweni yakhona, because akufani ukuqashwa. komuntu wangaphandle nomuntu wangaphakathi, because owangaphandle come and goes. You can always ungaqashwa kusasa, uvuka uxoshiwe kusasa, kufanele kungene omunye umuntu kulezo icathulo. But the decisions of ifamily, which is the Zulu royal family, athathwa collectively, and isihlalo, as we speak, isisendlini yesilo esikhotheme uZwelithini. Yebo, sisesendlini yesilo ebesizala isikhotheme, isilo Bhusha or isilo uBhekuzulu. Mhlambe ke kuhlehla njalo, kuhlehla ngezile ikhotheme ukuyale, but futhi endlini yasoSuthu. That's why isikhathi esiningi uzobona kuhambe omntwana uZebloni bakhahleleke ngaphandle ngokwe politiki yasendlunkulu yasegcekeni ebisilungiseka ke nokho. It's very critical that the parties working for the office el private lengonyama, and mhlambe enye into ezoba different again, there are things ebekwazi ukungena kuzona umbambo ubo naye uphume ngama allegations ke akhomba ukuthi engathi kunemali obani 4 million, abatheni obani million. Kushuthi esihlalweni, around isihlalo kuyaconsa okuconsayo. Asazi ukuthi imali ebekade itheni, but ngoba bayazikhuluma eoffice abayikhulumayo, so it's isihlalo esibucayi. But mhlambi advantage kuye nangendlela bezobehave ngayo, he's part of ifamily. Umntwana kaMbambo ubo, abaningi bazi i-owner yase uSibongiseni Mbambo, i-owner yase Mushroom eMhlanga. I-difference mhlambe phakathi kwakhe futhi umntwana ubo as the chancellor ukuthi is part of a family, ukhulele kaKhangela, bayafana nabo umntwana uMthokozi abawo cousin bayingonyama. Mhlambe again i-difference phakathi komntwana uMthokozisi baka uNtombela, abantwana bakaNtombela, their ifamily bazalwa khona la endlunkulu kanye naye ingonyama, noma bezalwa esayidini lomntwana wesifazane. It's the very critical office which we respect a lot, because ilona kusuke kufanele lithi give a support specifically to the duties are private engonyama, because there are deals that are private, there are deals are of the royal family. That's why namafa ehlukana, because ike yathi ngonyama ke, "Hey mntwana, ngikhathele mina le imoto ezincikiselayo, ngicela imoto eprivate engizohamba ngazo kungancikiselelwa." And at some point ike yakhuluma, yake yathumela ukuthi kulandwe imoto ekundlunkulu kaMayisela, but ayilandwanga imoto ekundlunkulu. Ziwu-two, zicishe ifane, ziyafana actually, enye inkudlwana kunenye, and the other one ivela from the late king. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe abantu bazoyazi His Majesty one nelandela leyo ethengwe uhulumeni. The other one, oh, okay, ngizothi uhulumeni ya, ngoba Ingonyama Trust Board uhulumeni. Sisaselapho. Ujaji sezela afika naye ithuba kuyena, and we'll be seeing more people. Isikhathi esiphila kusona si rough ngalendlela, and siyathemba ukuthi ubulungiswa buzokwenzeka kwisimo esibhekene naso. Mhlawumbe icase kajaji ngaqala ukuyisebenza a long time ago, but kuze kwaba ngesikhathi iqala ifakwa omnumzana uMngwengwe, sasebenzisana neoffice Ngonyama Trust Board emakheyisini amanye nje akajikajika nje kungenzeki lutho. Ngaze ngayohlala eofisini le province, eofisini la General Hope, namanye nje amadocket ukuthi ay engathi siyithola sinenkinga, kuyanda, ayaqhubeka ama claims outside into ka eyamamiliyoni amanye bekhulunywa ngayo, kungazi ukuthi ashonephi, kunamanye ngaphezulu, namanye ngaphezulu. Alokhu kuyaqhubeka kuyanda. Ngaphe kwalokho kuza nemihlaba eminye engathi iyaqhubeka iyathengisa nokunye nokunye. Kuyavela base Newcastle Mall engathi ube ne stake khona, kodwa manje abasakwazi ukuqhubeka bakhokhe because imali bona bebazi ukuthi i-holdings imele iyona esikhona phakathi kweNgonyama Trust, but unama shares khona lapho ujaji ngingankanti. But engifisa ukusho mhlambe kubantu nje abasebenzela indlunkulu nabasebenza eduze kwendlunkulu ukuthi owasendlunkulu uyashisa umlilo. Ungawothi ngesifuba, uzosha. Uyashisa, but njengoba ngisho ukuthi as long as they understand ukuthi they are working there, as long as they understand ukuthi they banemngcele. You may see kune disorder endlunkulu which others are creating nge-purpose because abafuni ukureprimandwa, abafuni, bafuna ukuzenzela ngendlela abasuke befuna ukuzenzela ngayo. But isihlalo akusinto yokudlalela. So mhlambe ngizosho lamazwi, omunye uzothi why ngizothi congratulations kumfundisi uThulasizwe, engani wena ubuhubhana nomfundisi uThulasizwe? Ngangiyomfuna in the first place because there's a specific role ebekufanele idlalile. Wayidlala futhi up until wakapaka kwirole abeyidlala. And nginalamazwi, one, angikaze ngibe nenxa nomfundisi uThulasizwe, ngeke futhi ngize ngibe nayo namhlanje. If abantu bezothi bewumhubhe eBloemfontein, bengimhubha because I needed him to pay attention. I needed him to answer to izinto abezenza at the time, and some I still need them to answer to bona. Even emshadweni wendlula mithi, ngifike ngambingelele kokuqala masise sise esigodlweni phezulu. Ayi, angi-avoid njengoba engi-avoida la nimbona khona emavidweni. Mphinde sibayeni, angi-avoide uze uzaphume emva kwami, aputshuke emva kwami. Ithi mina, "Mfundisi, it wasn't personal, don't take it personal, akukho personal, umsebenzi lo, usemsebenzini. Wonke umuntu uyathethiswa, wonke umuntu uyabuzwa kufanele abuzwe khona, so it's not personal." Then we met kwi-reception again, ubekhuluma noNhlanhla Mdaka at the time, wadlula obingelela umuntu ongale kwami. Then ekugcineni wabona ayi, ayikho lento, agcine eyihambela ngesikhathi ahambe ngaso, of which akawuqedanga umshado, by the way. But it's not personal. It can never be personal. To me, whoever that is working for Indlunkulu should be appreciated, should be guided and appreciated. Only la esizophambana khona is where usuzokwenza that is against what is supposed to be done. It's where usuzokwenza la osukhohle ukuthi uzosevisa, ugcina usudictate ama terms. Yebo, indlunkulu kungabonakala mhlambe kune disorder, but you don't overlook the leadership that is there. You don't overlook the family that is there. You don't step onto other people's toes and bully others, but understand ukuthi you are serving the royal family and taking orders from the royal family, because undunankulu njengawonke amanye amakhosi, angithi ebukhosini nje obujwayelekile, because abantu they think ukuthi obakaZulu kufanele babutshele ukuthi kwenzakaleni, as if buhlukile from obunye ubukhosi. Ubukhosi obuncane obungaphansi kwendlunkulu yakaZulu, indlela ophila ngayo nanempilo ephilwa ubukhosi ba-family member nje, because even emndenini indoda iyikhanda and inkosi yomndeni wayo, ibe nondlunkulu wayo noma ke unkosikazi wayo masekuziwa endodeni yesizwe, I mean endodeni yesigodi. So kaZulu nasemakhosini wonke kufike kube nenkosi yalezo sizwe, besiba nezinduna. Undunankulu uyena osuke ebetween isizwe leso nenkosi njengomuntu othunywayo. Not that inkosi ayikwazi ukuzenzela umsebenzi directly, isuke ikwazi ukuzenzela umsebenzi directly, but wena uthatha ama orders and instructions from inkosi. So elikandunankulu lifika kanjalo. Number 2, the office of undunankulu still doesn't have a budget, still doesn't have a office eliqondile. It doesn't mean that i-office likandunankulu will operate. Nge office, the private office of the Zulu Kingdom, because the responsibility is too great. That's why we'll always appreciate umsebenzi wakamntwana waPhindangene, because ngesikhathi ekhona kuhulumeni, ugovernment KwaZulu Natal, he built an institution. He built an institution kanjani? He had offices abekade e-operate-a ngey'gaba ey'hlukene and enama budget, and including the Prince Mangosuthu and Oppenheimer Foundation, where uProfessor Oti Nxumalo usihlalo wakhona up to date. Zonke lezo zinto yizo that was supporting indlunkulu ngokwe office le landunankulu. And again, ebe eke waba ku government before, which was an advantage. It was an added advantage, especially because u government KwaZulu Natal uke waphathwa iNkatha also, omasipala abaningi bebephethwe iNkatha, so it was easy for umntwana waPhindangene to juggle around into ye budget, because yonke indawo bekwazi ukuthi abe ne-access to money. So it's not an easy office to deal with, and linjalo, you take orders, you take instruction from the cabinet yendlunkulu. So it's two different offices, the private office of the king and the office elinondunankulu, where he takes orders from inhlangano esuke isikhishwa ukuthi hamba uyokwenza into ethile. So he cannot function njengomntwana waPhindangene because he was family, umntwana wakaPhindangene, and besephilile, wabusa kanye namakhosi at least amathathu, ingonyama ezintathu, four ngendlulamithi. Now uma ukhuluma nge monarchy, it's the institution where you don't wake up and do as you please, because you can, just because you have money, just because you can, because unamandla or anything. No, you consult and you are advisor. That's why lingasebenzi lodwa, kunama advisory council and others, mhlambe even nosolwazi nosomlando abebephinde babe ingxenye yoku-advise, because fanele ubuye uconsult ukuthi lokhu, yebo, ngokwelogic kufanele ngabe kwenza ukuthi, but ngingakwenzani kanje, bese ubheka ukuthi emlandweni bekwenzeke kanjani. Khumbula ukuthi mhlambe the generations amanje okuyiwona athintekayo, akekho okhona owa previous generation kubaholi abahlele eduze kwendlulamithi. So if the new sheriff is in town, there are things ezosalela emuva, because the institutional memory abakwazanga ukuthi bathi carry yona beya forward. And also uma uzokhuluma ngezinto ezithinta isihlalo, that's why umfundisi uThulasizwe, ngesikhathi ezama ukudisbandisha i-committee le landmark from kaCogta elalikade lithinta umntwana ombonisi, kwangaba lula, because awukwazi ukuvela udisbandishe i-committee elinge ongalazi ukuthi liyisima kanjani. One is it his responsibility or whose responsibility? That's why indlulamithi iphinde yalifixa ngendlela elifixa ngayo, but you still need people who have institutional memory for consultation purposes, so that you don't make mistakes. Remember, when you are talking about ubukhosi, it's the only thing enika abokufika ebahlalisa ngesinqe esisodwa, because when you talk about ama-archives, when you talk about umlando wesizwe nesizwe, ila ebefike sibabhithe khona, especially uma ngabe kukhulunywa ama-land claims, uma kukhulunywa ngama-thrones, because bekufika omunye athi umlando ubukade uthi ngesikhathi esithile kwenzeka ukuthi, or abanye bawu-erase ngamabomu umlando. Then you go back to ama-archives for that purpose. But also amanye abesaphila, amanye ama-archives asaphila, abantu abadala bakulezo indawo, and ibona who can only confirm umlando sukukhulumisa either isihlalo or ama-claims akuleyo ndawo ngokweyindawo. I'll make an example ngendaba yobukhosi bakaMkhwanazi nabasemancubeni abanendaba yombango wendawo njengamanje. There are archives. Not the latest ones, the updated ones, mhlambe asethinto demarcations board because of the maps asuke ekhandelwa izinto zako IEC, la bekade kuthi mangabe kuhlukaniswa imingcele khona, ihlukaniswe ngokuthi stronghold seNkatha sikuphi, because u-ANC ubufuna ukudominate kuleyo ndawo ngaleso sikhathi. Then they'll be using ama-offices athile and ngokwa-demarcations, no-demarcations board, ukuthi bancinze kuleyo ndawo. But originally imap yaleso sizwe beyikade ithini, bese kusetshenzelwa phe kwezinto ey'njengalezo. So uma sikhuluma ke ngalezi zinto, izinto eyihamba ihambe iphehla isizwe, zisusa udlame, and you need to be sure ukuthi, especially esikhathini esinjengalesi la kusuke kuzwa oDecember khona, kuqinisekisiwe ukuthi ayikho into evusa uhlevana, ayikho into evusa usinga esizweni nemsindo nayo yonke enye into. So it's something like that. That's why ngithi ake sibabongise abangena kuleli office, and there are other offices that we need to take into consideration, and there are other parties that we need to take into consideration, and bayadinga ukuthi becetshiswe kulezo zinto lezo. So mina nje okokuqala bengathi itask yokuqala ephuthumayo, because i-office likandunankulu lisuke lisebenza nami, into ephuthuma kakhulu kunayo yonke enye into, indaba yokuthi the family ibuyela ndawonye, iphuthuma ngalendlela, because esibayeni ingonyama esuke ingasala ngisho ukusala uma ngabe kuthiwa kunezinto engahlanjululiwe. Ibucayi ngalendlela indaba yokugonqa, ugonqela umkhosi weshwama. Remember, it's a prayer. Umkhosi wokweshwama, it's the first fruit and the prayer yesizwe, inkonzo engcwele ngalendlela yokuthi kusuke kufuneka insizwe ezingakathombi zizobuthwa lapho zingakathombi, zibulala abantu bebeba excited nje ukuthi kubulawa ibhuli ngesandla. Laba abanye abendlu yokuhamba bona bafaka o SPCSA ukuthi ku brutal, nani nani, izinto zesizwe. Before that, if umgonqo wenziwe properly, and of which kuzobe kuwumgonqo wesilo mhlambe engicabanga ukuthi yebo ubeyile khona obukade usesandlwane, but I'll say this one kuzobe kungowokuqala specifically ubhekene neshwamo ebeliyaye lenziwe ingonyama ekhotheme ngalesi sikhathi sonyaka. So umcimbi obucayi ngalendlela, of which I must say again, Indlulamithi has done very well, exceptionally well, under the circumstances zonke bekade zikhona. It's been clean and it's been over 7 months. Ngiyabona abanye bayasho la kuma-social media bethi, "Hey, ibidlile, ibidakiwe." Hayi, hayi bafowethu, ningasondela eduze kwayo. Ayisayi kwekaFaro, kuningi futhi engasakwenzi khona, of which he has done well for isihlalo, and he just needs the support of the family. Mhlambe ziningi izinto ekunga-interpreteka ngazo ukuba khona kamfundisi uThulasizwe, njengoba already inkulumo zikhona ukuthi mhlambe kukhona kwenzile naye or kwenzakalani regarding indaba yesihlalo, especially because abanye bazi ukuthi kunombango obvious between uPremier kaZulu Natal, oke kwanama allegations ukuthi uyigejisa indlulamithi ngo-11th hour, sekufanele ihambe iye ifanele ihambe nendlovukazi baye eDubai. I mean, no, nondlunkulu Mawewe kufanele bahambe baye eDubai. Well, iofisi ngokamntwana Thulani bathi yafika ntambama into yama bookings ukuze ihambe indlulamithi. But umbuzo ngapha kwelinye side ukuthi uma ukuthi yayifike entambama, how come uBongani nabanye bakwazi ukuthi babhukhelwe prior, bahambe basondelele eGoli, uma ukuthi yafika ntambama? So ama politics ke singeze singene kuwona, ama politics eqembu, but we are hoping ukuthi akuzoliwa the political battles ngesihlalo. We are hoping ukuthi akuzoliwa ezinye izimpi ngesihlalo. Imibuzo kilokhu ibile khona ukuthi, because there were allegations yathinta umfundisi uThulasizwe with regards to indaba zabomama Khabonene, with regards to ama political killings, njengoba ama docket nje kumanje iPKTT isakhulunyiswa futhi sesekuMadlanga Commission and also kwi ad hoc commission nje, njengoba kugcine kade kugcine kukhona uMinister Senzo Mchunu osabekwe eceleni. Mhlambe izinto esingayiyekela wona those committees ukuthi alibhekele lo daba, but kuye kuthiwe ingonyama yomlomo ongathethi imanga. Lokho esikushilo, umuntu ubani ukuthi akuphikise? We are hoping ukuthi bazoseva ngendlela ekufanele baseve ngayo. The politics and other things, we are hoping ukuthi awazogibela phezu kwesihlalo and the politics abo ke futhi awazongena phezu kwendlunkulu, noma ke abekhona ama reservations mhlambe ngokuka umabhalane waye ingonyama siqu, like uMr Fako, ukuthi hey, ezinye zezinto bezibasebenzisa kanzima because umfundisi uThulasizwe besalwa izimpi zakhe efuna ukubuya and they are imposing inkatha phezulu kwengonyama and those things. That's why he had to motivate indaba yokuthi kube khona i-vote of no confidence ebifakwa inkosi uChiliza against ubab'Ntuli. Nakho esinethemba ukuthi umsebenzi uzoqhubeka clean without ama politics, and bonke laba bantu, they must remember indlunkulu iyona bayisebenzelayo. Their politics and other things are not important. They are important to understand but not to operate ngawo or ukugcwaliselana ngawo or to bully others. And we are hoping ukuthi irresponsibility kandunankulu, uma esuke inikiwe, uya understand ukuthi it's not to bully people, it's not to overstep, it's not to ukubulldoze izinto ukuthi uzenze ngendlela ekufanele uzenze ngayo efuna wena, which was the reason mhlambe ukuthi egcine ephuma before. But you take orders, ube umuntu othunywayo njengoba kusuke kufanele uthunywe, awuyithumi futhi, because kwesinye isikhathi besibabona abanye bezithuma, afike sekhuluma izinto angayithunyiwe. So as long as you respect the protocols akhona endlunkulu, all offices and the order ekufanele i-observiwe endlunkulu without stepping ezinyaweni zabanye. Abanye are making ama allegations athi ayishuthi iyamsebenzela imali umfundisi uThulasizwe. Mhlambe imali yakhe kuzofanele imsebenzele ekwenzeni sure ukuthi indlunkulu iba independent from the bullying from the government, from the bullying from ezinye zezinto. Uma ukuthi imali yakhe iyamsebenzela, akimsebenzele kulokho ekwenzeni sure ukuthi akazoyi-drive indlunkulu, akazoyi-drive indlulamithi just because he needs ukuthi akhelwe isigodlo, he needs ukuthi akwazi ukuba independent, he needs money and all those things. Mhlambe also influencing ukuza kuka-government ondini njengoba kwakuhleliwe ngokwabantu abadala and eqhubeka ngokwe-responsibility ngaphansi kwesihlalo sobundunankulu, he won't bully ubukhosi, he won't bully amakhosi onke. Mhlambe okungaba nama allegations avele ekutheni amakhosi agcina ecindezeleka ngendlela ekwenzeka ngakhona just because uCogta unamandla. It's a very isihlalo esiyingozi kakhulu, but uCogta nobukhosi abusebenzisani. So if he's working ngokweside lobukhosi manje, not advancing ama izinto zama politics. He must work for ubukhosi, kucaca ukuthi usebenzela ubukhosi, hayi ukucindezela ubukhosi, because uCogta, that what has been doing as the counter office, ekhandela ukuthi iphuca amandla ubukhosi ukuze amakhansela ahlale ngaphezulu kwabo, ukuze dictate ama terms for ubukhosi, athi amakhosi engenamandla just because they pay the stipends, bese phucwa amandla. So in a nutshell, I want to say congratulations to all the people that have been appointed ema ofisini ngokwezigaba ngokuhlukana kwakho, even nakwi royal household, as the royal support office elenza maintenance for indlunkulu, also well ke kwi royal support office phezulu eofisini ka premier and the DG. Yebo, usasemoshe office. We are hoping ukuthi they will understand ukuthi when they talk about i-budget ethulwa upremier ethi kune 86 million ebheke endlunkulu, do they understand ukuthi what are the responsibilities thereof asuke elindelekile? Angithokoze kwabesilo. Another responsibility ke, emfundisi uThulasizwe, iningi, making sure ukuthi you defend the nation. As undunankulu ene responsibility, undunankulu ke, well, akanayo responsibility ngaphezulu kwamakhosi lawa athinta indlunkulu. As usukuthunywa kuhlangana wona, which is the cabinet yobukhosi bakaZulu, plus amakhosi asuke landela ngale kwalokho. So you take orders. I-protocol yakhona ithi ayishintshenyana. The only time la umntwana waphinda angena bekwazi ukuba ngaphezulu khona, it's because besikhuluma ngenkosi, inkosi futhi ewumntwana.